Yo mina ngithanda lesokuvula inyama. Ngathi kusekhiphi ngasizulini. Yes. Abo bazivelezisi. Yeah. Ugayi umuntu sharp but then engathi akana confidence. Angifeel as lo muntu lo ozongikuka or something. Elase uthulile manje. Ngikuka. Stay so na 5 months ungajoin. Na 5 months out here. Hayi. Kulungile mfethu. Oh le boyfriend yakho yakudala bengakwazana. Endampeni or Like empathy ngisho like esiphathini empathy. Missionary or yabo or woman on top or ini. Zangetha. Because na the way ngakhona ne ngiyazibona ukuthi hala engathi angazi yo ngiyabona ukuthi lo uzongwisa lo or neself dating uzoba nokugeja kancane you see. Ungageza. Uthanda ugirl ogqoka full bahaza ogqoka itong ogqoka inji okoshaya freestyle. Cha umuntu Jathi ngibakhuluma naye lethekeni ngeganga khona out of 10. Sengiqala kuwe manje. ngaka 4 grand. You 4. Anginikanga like. Before we get into today's episode, guys, t-shirts are still available, 200 each, 350 for 2. Let's support each other, guys. Danko, enjoy today's episode. Yeah, sure lapho nithini ladies and gentlemen ubani utini London maswiti izinto ezimnandi izinto ezikhala kahle ebathini lapho Mr 6 card flavor it up. Ngiyazi wenzakalani I'm fixing the country bafethu. Siyayenza lento ene siyayenza out here kahle siyayenza. Okay ngizwile mina ngizibizile ngazithakazela ngayenza yonke into London nemazi London for president don't forget asithole ungakhohlwa khala ini ama gunshot esiyalanda lapho. So manje out here ufikile ufanda khona London uzokulungisela nawe songabekela labantu ababhekelele la ukuthi fili ngokugwama ubani nani. Okay bafethu kamfethu unjabulo ngazwani. Prima yesoeza. Okay injabulo anafanda kuzoba nenjabulo khona uzohamba jabulile la uzomlungisela mina country yabo. Kulungile. Okay ke out here mina la mina sengifuna ukuzwa ngawo. Alright. Wena ushaye ngithike nenjani uthi Ngithike ngithanda mfethu umbuzo wakho mfethu kakhulu yabo. Ngiyakhuluma. Akhuluma nje. Ngithanda ngane mfethu enhloniphe kakhulu mfethu yabo. Engekho too much mfethu ephapheni yabo. Umuntu ethule kakhulu. Umuntu ozazi ukuthi nje ufuna umile lapho kwamanje. Oh so wena expecting from a relationship lozongena kuyo if uzongena kuyo. Yeah. If sekuziya ngawo ukuthi wena sosikhulumela kanjani bili yabo. So wena expecting enjani kula relationship from okay the thingbuze kanti expecting enjani Mfethu umuntu omuhle mfethu yabo. ube muhle ne. Yeah mfethu uma grand. Apake ake nesishwapa. Mfethu angabhaki that much but nje grand nje. Konoluzayo manje. Konoluzayo. Ngisho noma mfethu la ngapha ekusecala bo mfethu yabo. Okay. Grand nje mfethu. So I'm like manje mina ngizokulethela abogele yabo. Right. So ngizoza ukuthi wena umnandi kanjani elimini. Yeah, ungasabi mabona ngathi kunzima uvela uthi. Cha mfethu. London mina ngizoshesha ngivele ngisize. Ngizolungisa i-country la. Sayilungisa la. Siye ne. Sifake ithekeni ukuqala. Yeah hayi. Okay before sicala out here mina utshele labantu abasubscribe noma ungababoni. Ngicela batshele basubscribe because I think the support yabo le ish. Abafethu nje umuntu afese kashilo mfethu agcinenze njalo. Subscriber thathe nefoni kagogo wakho download YouTube uvule account. Subscribe sayidinga support yenu bafethu. As much as nandinga mina ukuthi ngilungise indaba zomjolo nathi sidinga support yenu. So sithole uyazi siyenza lento ne. Asiyenza first date ke manje. First date girls. And bahlala ngeline. Nje Angisho nje ngiyamletha uqala ngizokutshela ukuthi isikhathi sokhona sokuqala manje. Hello, hi everyone. Igama nguPolite Baloyi. Facebook name yami same thing, Polite Baloyi, that's all. Sibenzisa Facebook kuphela. Yeah.
Yeah, this is your girl Amioli. I don't use Facebook. On TikTok, The Realm Shoza, and on Instagram, The Realm Shoza. Hey guys, I'm Usbongile, known as Social Media, all social media platforms. Wonke mina ngolandani ne khanda lemtshelo wakhe opposite ikasi lakhe necava. Okay ke Othami, this is your first date ne singizoqala ithuba ukhulume nawe again. Mina sengina ngawo, how long do you need to ukhulume noGlen? Ngesikhathi singakanani? Wasengijule naye. Awungajuni naye, khuluma naye umuzi nazani nje. Obviously kudependa ngenkulumo mfethu yabo esanje nangiphelele lapho. Mina mangibona ngathi siyakude ngizingene ne. Yeah, mfethu. Ngikayiphi imshini? Longela mfethu. Okay. So angazi ngizothi the stage is yours, break it in. Nje ungara exciting lakho feel yabo. So all eyes on you manje. Sabona ma. Hello. Ngishaya. Right, wena? Ngiyaphila. Right. Igama ngibizwa ngomshapho. Ajolo kwazi lapho futhi. Okay, mina ugama uPolite. Ama voice phezulu bafethu. Angaqhubeka manje. Yeah, ngisho igama lami uPolite. Okay. Okay, mama uhlala lapho mama sengiyibosena. Ngihlala khona la around Freedom Park. Nayo right amasho kumasa. Kulula ukuthi manje ngithola ngisho ngeforce ukuthi kusiya ingulisi lengifuna. Awuzikanjani yakutshela. Makazi Kanjani yakutshela. inkinga ukhulumela phansi angimuzwa. Cha ngikhuluma leyo ngikhuluma khona Ngizoluzame ke cause nami engathi yabo angeza. khuluma batho. Ngingamsaka, ukhulume naye ungamsaka. Awumama mfethu angisho. But kulungile. Uthini? Angikuzwa phela. Uthi mama uhlala laphi? Uhlala around the front park. Yeah, ngihlala la around Freedom Park. Yeah, ngiyakuzwa mama bezinje life osakhiwa ngithinta. Okay, thanks. Yeah. Nayo right mama njola kukhuluma nje nje samana nje ngiyapicture even though ngakubona. Alright, mntana wethu lapho into ofuna ukubuza yona uqhubekele phambili. Ikhona wena ufuna ukubuza next. Cha kwamanje nje hayi ngisamile. Yonke ngidedela wena mama. Okay, yeah, ngicela ukubuza. Yeah. Okay, obviously reason ukuthi uze la is just because usingile. So you prefer i-challenge-ani? Alright mama uzophela futhi ngisho. Ufuna umuntu lakho ithobile. Yabo, ukuthi uhlonipha umjida ipartner yakhe. Esona naye kulo moment leyo yabo. Umuntu ongekho apha yabo. Aphaphe futhi aphaphe ngendlela right. Yabo abemazi futhi umuntu wakhe yabo izinto ezikanjalo. Oh, okay, I understand. So due to body structure, expect umuntu onjani? Right mama ke. Yabona ke esimenze body structure. Ngifuna lokho umuntu angekho kakhulu. Umuntu awume kahle. Yabo angekho too slender ngekho too big. Owona manje mama. Oh, okay. Ayikakubuza, what do you do for a living? Oh, mina ke njengomjida ngiyasebenza mfethu yabo. So unyaka osibili lo ngisebenza kubona. Sebenzele gymnast mama. Okay, no problem. Stressless. So wena mama uyafunda. Yeah, mina ngiyafunda. Okay mama. So So Sandu, Yeah. I wouldn't say right now I'm dating or something. Full time in that's all. ufunda chibani mama. I'm not in. Ngesikhathi high school umdala. Oh, You see? actually. Yeah. Okay, that's my personal stuff. I won't say this kanjani. I'm not behind the cameras. So yeah. Ngiyayithanda inkulumo yakho mntakwethu. Yeah. So awusho mama ufuna umjida onjani mathi masothola indoda kanjani? Yes, okay. Awuchazela nje. Okay, due to personality yakhe or Kahle kahle. everything. Yeah. Mina I will say ufuna umjida nje alright, ungazibeki phezulu, une-personality right, nje ukwazi ukuphila nabantu phela, alright nje. Then due to your structure, alright, kumele ulingane nami, yabo ungabi too tall,
all awusizi ukuthi ngifuna umuntu othole ndaka ngazi ngi-experience. Alright mom, so ufuna umjida osebenzayo ungasebenza. Whether uyasebenza awusebenzi ugcineni uthando is not about kusebenza imali. So I am expecting anything ozozothola at the moment. In the moment mntakwethu ngiyangijabulisa lokho. Angiyabuza mntakwethu. In the same time mama the way usho ngakhona ngifeel like ngiyaneliseka. Okay, so during spare time uthanda ukwenzani? Obviously. Okay. In the moment nami ngihlala ibhola yabo. Umuntu othanda ibhola kakhulu. Nama weekend futhi nokusebenza futhi lapho nalapho ngingena kumasathare sabo. Sengizisela extra cash yamfethu njengoba into eyishima. Ubona phela ngikho kangaka ingane nabo ngichoose kakhulu. Yabo awushinga ngobani mama so isikhathi siphaya ukuthi ngishibhule. Oh, okay, that's good. So nesingene manje. Hayi mancane mfethu. Sakhuluma futhi ngathi ngiyafotoma. Okay. Mina ke during my spare time ukuthi ngiyenzani? I will say ngiyabuza ngisibemeli happy here and there yabo esikhathini esiningi. Communicating amathing baziyo, you see. Okay. If kuyaphuma you see. So fun. I'm not a groovist. Ngiphuma if you see if ngiyafuna mina self committed to ukuthi ngiyogroova okay I will do so mara esikhathini esiningi ngithanda ukuba yona. Ngiyajabulisa lokho mama. Njengoba sikhuluma kanje naye ngikhuluma ngathi ngithanda ukuthi manje yakwazi ukuhlala endlini. Ngiyajabulisa lokho. Ezakathi umuntu abangani too much esikhathini esiningi ngitholakala ngiyi-one most of the time inkinga isikhathi siyaphela. Hayi ungakhuluma into. Sengikhuluma isikhathi siyaphela ngathi nawe so comfortable kakhulu. Akumelanga kumele sinike nabanye abantwana ithuba bayi-3 phela. Alright. Akuba nohlelo okay. Boss qhubeke ne. Baby ke ukubuza wena kuqala ne. Okay. Judging by ukukhuluma okanye ngamrate ngakhe out of 10. Okay, ngamrate 6 out of 10. The reason why Once adlule 5 yeah. Itype. The reason why. Yes, the reason why ane ugaye umuntu sharp but then engathi akana confidence. Angifeel as lo muntu lo uzongikuka or something. Elase uthulile manje. Ngikuka mara. Ngicela yena azikhulumele ngamkuka. Mina ngifuna umuntu ofani ona that thing nanoma ungakhulumi ne mara mele uzame at least ukuthi mina ngenze happy or something else you see. Yeah, ngiyabuzwa mama. Ngiyabuzwa siphutha le. Senhlanga. Ngikuka mina. Because na the way ngakhona ne ngiyazibona ukuthi hala engathi angazi lo ngiyabona ukuthi lo uzongwisa lo or mesebhedeni kuzoba nokugeja kancane you see. So so okay ngifuna ukuthola confidence azazi ukuthi yangamela nanoma at least ke nanoma ungangichuzanga ne mara ngazi ukuthi okay nanoma kanti uyazi ngeke uchoose. There is no need ukuthi ngichoose. What if I see type yakhe? You see, you never know ukuthi yena ufunani. Ngiyakuzwa baby ke. Awuthiyami judging by ukukhuluma naye ngamganga ke out of 10. Mfethu ngika 5 mfethu abo. A solid 5 or 5.2, 5.5. 5.5 At least biyakhona lapha ngithatha. Mara once adlule 5 baby can shoot ikhona into esangayenze. Yeah. Ngithatha. The reason why. Yeah, the reason ngamka 5.5. Ngithandile mawukuthi nje na challenge kakhulu. Challenge kakhulu. Yeah, challenge kakhulu mfumo la kumuntu ozokwazi ungchallenge yabo and the same time na phethe umuntu namahloni kakhulu yabo ngendoda like akuthi lekhaya funa khona nganabi kanjani indoda ethanda into zayo zenze mama bama show sharp la. Okay, ngicela ukukhuluma.
usakhuluma wena usakhuluma ngicela ukuresponda ukuthi ngichallenge kakhulu. Obviously yakhuluma wena. Obviously before ngakajoli you have to be, you see, loud. I-relationship meseyicala you won't be loud and stuff, izinto ezikanje. Ugirl uzoba more quiet kakhulu udlule guy. So angacabanga ukuthi maybe I'm loud, I'm too confident in siyafana as abantu, see akekho umuntu obetha la. Ibhekile mama namanje sifumanje hayi. Okay, right, down to the second date, bafethu. Down to the second date. Awuthi amine. Sure. This is the second date. And mina ngifuna yabona lokuqala be right. Bengana that thing, be right. Nje ngifuna le bena le nto leya. Yonke this Yabona njengoba bengihleli la. Ngifuna ukubona ukuchuma ismile both sides. Angithi intwana. Yabona. The stage is yours, Bricky League njani. Alright. So inshallah. Happy. Kama mmoja kwanza pale kama basi naswa. Acha kwa sababu. Ngosiboni. Hlala. Ngihlala eKlambike. Acha kwa sababu. I can definitely khuluma ukudedela mama uqala. Ngizingene manje yazwenzakalana noJam. Alright. We soccer player. Kahle. She's a netball player. Kahle. Aso shoot the match. Aye baba tintu. Alright mama, uhlala around the park. Okay mama. Ngizashangena endabeni. Ufuna uthi njani mama? Ngifuna umuntu okind. Nje onothando. Yeah. So mama la ofika manje osingile. Nomuntu. Ngisini. Osingile. Ufuna umuntu njani? Okind nje onothando. Onothando. Alright mntawethu. Hayi. Nami ngempela ngifuna umuntu ohlaniphile kakhulu. Ozasindaba zakhe futhi. Angekho kangaka futhi banganeni. Skophe ngokufuna ukuxolela. Yabona into kanjani? Yabona njalo. Umuntu okwazi ukunelisa umuntu wakhe, akwazi ukunika isikhathi sakhe futhi. Yabo. So yeah, angekho umningi kakhulu umjavu. Yabo. Athembekile futhi kakhulu. So ngiyaphelela lapho mama. Ayikho awukho umuntu ozongafuna ukubona. Mama so isikhathi singanani singe. Since last year. Since last year mama singane. Ukuza bamshelini yena zoba isikhathi esingaka. Iyo ngisikanje namuza kahle. Asikhuluma iqiniso umthetho. Ngiyacela. Awufuthi manje like bengathi mase eqala into yethu mntawethu. Bese mase ngithola esinye indawo manje yabo. Esheshe iphuthume manje nomuntu kanjena la yabo senhlabe somuntu okanje kanje nebemfithu umuntu wami lo mfithu angithanda ukubanga mina ngokomthetho. Umuntu nje angamlweli isidalwa. Mfethu angamlweli isidalwa mntawethu mfethu angamlweli isidalwa. Uma wona mfethu ungithanda ngempela mfethu uzoyenza into right ngokuthembeka kwakho futhi. Yabo ngibuza kanje nasesikhathi esinganani osingile. Yini ngathuleka manje kwasakala. Wathileka kwenzakala. Sidlula ingilosi la. Umbuzo ukuthi unesikhathi esinganani? Isikhathi esingakanani. Ngiyaxolisa kanje mfethu angeze mhlawumbe. Mina ngizoloku ngokurasela nje ngesikhathi la. Unesikhathi esingakanani ungajuli? ngicine nge-25 saka December nje. Last year yonke. So na 5 months ungajoin. Una 5 months awuthiyaba. Hayi. Kulungile mfethu. Oh le boyfriend yakho yakudala bengakwazani. Endampeni ovele nje ya phela umoya mfethu. Mara lapha dampini ngithiwe. Dampini no? Hayi yini. Uwe. Usho
singazingeni. So mama already like move forward like a straight. Ungaye ngayimela inkabi ungazi le khuluma ujongo le khuluma ufuna ijongo indoda mele ibe umzungu yamusa Anguza umuntu semawuphathe mhlawumbe mina ngidefu ngempela indoda yorelaxa kancane. Okay. Mama imisena phela like move forward. Anguza it's imisena ngempela uqhubana ngempela. Also nomuntu ozwana naye asaswana naye kumthetho like uyimisile straight or manje wayishile. Ngizimisele nje straight. Asimisele mntawethu. Nayo right beside. Ndiyabuza mina ngathi manje nje ngafila ama lips akho ngaphambi ngisahla ngivumelekile yini. Angoza umoya. Tuma sesisuke sinqomo sami ukuthi manje ngeze into right. Angaze feel comfortable. Ngakufila izandla qala. Asami sibambe. Ngiyathi uqina. Ngiyathi kusesha. Ithishu bamba lesine bese sibamba ngapha. Ufuna ukubamba esodwa usifuna zithumbi. Thini sekahle. Bafethu. Yamfini. Akama kokokokoko. Exercise wala ekhaya. Amathi mfethu simpohlo mfethu. Yamuzi huye. Yazwakala na phathe. Yamuzi. Anthuleni bafethu. Anthuleni bafethu sekahle. Senza singezwe ukuthi bathini. Okay, ngambambe kokugcina yebo. Lesi nalesi sini. No, relax please. Ufuna lesi. Ungabonodlana. Mina like ngibe careful ke manje. Romantic mina. Namphetse. Azingandi kakhulu. Alright hayi. Ngiswakela mfethu. Nayi. Ngiyabuzwa mama ukulungile. Angengisaka kakhulu. Cela ugcina lapho kwamanje. So ngizingene manje. Sengazingena manje. Okay bafethu ningakhohlwa lapho ladies. After la masizophela episode siyascreama sonke sithi London for president. Ibani ne practice ne London for president. Beka. Okay awuthi yami ne. Sure. Jathi ngibakhuluma ngayo lethekeni ngeganga khona out of 10. Sengicala kuwe manje. Ngikaba ngo4 50 grand. You 4. Sure. Anginikanga like into like yabo. Ubona ufuna umfutho ne. Simfela zangigayele enough yaso. Manje ngomkangaki. 4 actually. Oh, ngiyamecha nina ngana bo 4. Okay ke 4. Yini le formation socha lasebholweni 4-4-3-3. Okay, awuthi mina ngizogaya idate yokugcina fini. Alright. Yabo. Ala ngifuna ube uwe la. Okay, ladies and gentlemen, down to the last date. And awuthi nani ladies and gentlemen ngibukele lapho. We are down to the last date, you know. Ntwana, ugcina. Yes. Oh yes. Okay, awuthi lo ugcina ne. Hayi ngiyakuzwa. La ngifuna ukubona ama smile. Nani. Ngifuna ukubona lithini smile. Angazi ngayibona smile since kwaba yimi. Ngazi ngayibona smile. Ungenzelwa ne smile athi. Lungile. Yokunika isibhamu udubule. Get me. Alright. See, the stage is yours. So what am I? Njani? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila. Igama ngijabula ngazwala. Ngikamo amiyoli. Ungangibitha ngoamahle. Ngiyathandela amahle. Okay. Ejabula. Ngiyajabula. Hlala lapho. Ngihlala la around Freedom Park. Awukuseba. Hayi. Oh, Yapete kakhulu more relax. manje wena uthanda abantu abanjani? Uthanda umuntu friendly kakhulu mama.
Friendly. Yes, ngithanda umuntu ofriendly onganawo uhlame futhi. Uma kuhamba kwami hamba kubona la ngaphandle. Abantu besifazane bethu emadlelweni nabo bethu bathanda ukuphatha kakhulu. Yabo lesemthamo na bethu sengizwela abantu namajida langa aphansi. Yabo so Njengawe. kakhulu fana ngiprotect ama angifuna ukuxhaphazeleka njengabantu. Indoda uma like ingakwazi ukukhulumela esenkingeni ngempela. But I mean aphetha ngibonde we nohlame abangibona nje umuntu oright ongenele futhi without nje ngakhuluma ngisinteni ngaqhubeka ngokubuza kulonke. Hayi mina ngizokutshela ukuthi ngithanda ini angithandi ini. Yini ethanda Hey, asibanani lentwana awuthandi ini? Mina angithandi umfana ozozenza i-trapist, ozozenza i-ghost. kahle ethanda iqiniso lapho. Yabo. Ngaqhubeka. Yeah, manje wena ke angitshela uthanda ugirl ogqoka ifull bahaza, ogqoka itong, ogqoka inji, oshaya freestyle. Cha, umintombazane nje fana nje shomo. Kube nje kuyangami nje cha. Yabo, angangicela kakhulu mama, kube nje kuyangami nje. Ushaya umoya nje relax empisa yabo. Freestyle. Wena kusho ukuthi nawe uyashaya freestyle phela. Awu mama mina phela kuyishaya empisa. Yabo lesentha mangithatha. Mayihlangana phela ziyakhala. Kahle mntakwethu ushela ngikhona. Yeah. Indoda very kakhulu ngithanda ukuthi like ngivuka mfethu ngala ngenqono ke mina ke mfethu. Yena semtha like ngivuka ekseni nje vele impahla khona ke iqonqo isikhinde kuphela ngisho umoya nje yabo. Kubalekile kakhulu ke futhi yabo. Nesitha mfethu ngagxeka kulungile mfethu yabo. Waqhubeka mama ubuza. Hayi ke awungitshele ke ukuthi uyenzani for the living. Labo ngizophinda futhi. Njengomntakwethu engichazisile lo uqala bethame indoda eyisebenzelayo. Yabo ngisebenzela la eGymston mntakwethu. Itoho futhi nakhona mfethu yabo. Ukuphanda nje kwendoda mfethu. Ithozi isekhaya lele ngilona. Lokho kongisalayo. Okay, manje uthanda siphi style, missionary or ini, which nje? Like angisephansi angiselakhe ngumshida like I think ukuthi ube like missionary or like empathy ngisho like esiphathele missionary or yabo or woman on top or ini. Cha ngiyethanda the way break down ngakhona. Uma like ufika inkonzo mama. Hayi uza ngenkonzo ukuthi ngithanda kanjani. Yakubuza mama. Uthanda woman mama. Yo, woman on top. Ngikwazi into Nedoki mama ngiyethanda kakhulu. uthanda nalesi sizini nje. Kahle ekudala ngiyathandike leyo phase but in the same time phase ngithanda kakhulu. Angizwane mama uzothinta phansi mama kumele iphele ebundeni. Angabe ukuthi nangibamba yini. Mina ngiyakuzwa face the wall mara. Ngiyabonga mchida. Ayisithemba. Yes. Mara ukejwena. Hayi lutho mntakwethu. Nangiyafuna ngisho noma ngicimezini. Uyazithemba? Awungaphiwa lento. Watifu ngasha amathanga. Cha lutho angazi nje. Okusha amathanga ubusuku bonke ngithi ningenile kanti angiyethu. Mntakwethu. Lutho mntakwethu. Yayazi ngoba. Angisona ingane kahle. Hayi impela hayi. Uma lapho ufika lapha kwezindodeni impela. Ayos. Hayi lapho umuntu ngeziswa nganelse. Manje umzulu ngempela orulo umzulu ophuma eZimbabwe. Bathi kufanele vele ubuze indoda eqhamuka lapha eBlackville mina yabo into abenza ukhahlamba uma ngethe mina mama Joshua Linda Mkhonto umuntu tsele usiboda mama. Hayi okay. Kahle. Manje ikinto ofuna ukuyibuza ngani? Wena mama uma kanjani isimese uthanda wena futhi uthandana isimese ucansi. Mama ngiyabona ufocus lapho lapho. Awufuni nje ukuphaziseka lapho. One question at a time phela angisakuzwa mama. Uyoqala thina kubuzela awuthiyampa usinili or uyajola. Mina. Yo mina ngisingini njalo. Isikhathi singana.
since from nge-25 October. Last year. Yebo. Awushelo wena. Hayi kuthi angishelo abafana nje bayanginyanyisa ngoba bazenza ama-trap list. So mama so Bazenza ama-ghost. Hey. So manje inkonzweni uthanda umuphi umthandazo? ngiyabonga mfethu. Yo mina ngithanda leso kuvula inyawo. Ngathi kusekhiphi ngasizulwini. Yes. Abo bazilezithi. Yeah. Ngiyabona wena kusabothe ngiyafisa kabe. Bathi alungele. Wakho lo mina kuphayena wakho lo. Ngikuphayena yavuma yamthatha. Pizza ma pizza ngisakhuluma lenkulumo mfethu lesimsama ngamgcina yakonke lapho hayi. Okay. Alright. Asingaya bafithu phambili. Mama so yasebenza Ngiyafunda. ufunda abami Grade 11. Yebo. Asamadada ngiyakwazi mntakwethu. So mawukuze uhlwana nomjita lo wojolana akwenzakaleni ngempela. Ayikuthi sihlukanile yabo uvele wahamba emhlabeni. Mntakwethu. Ngiyathanda iqiniso lakho ibe lakho omunye umuntu lapho lokho bezokufihla nabezosho lapha emasolweni bethi kuseyakhona kwentombazana. Ngiyathanda iqiniso lakho mama ungathatha 3 point. Ngiyathanda kakhulu iqiniso lakho. Popo 3 point izili ngakuwenta. Ngithanda iqiniso lakho mntakwethu but most of the times uthanda ukwenzani into free times? Ngithanda ukwenza i-content ku-TikTok. Alright. Ngihlala endlini. Hayi wena uthanda iqiniso mama ungangiphindela. Amtshela mhlawumbe. Chiye kuhlala endlini. Ngihlala endlini. Thanda indlela lapho. Uthanda iqiniso lakho mama. Yebo. Ngaqhubeka ngalalela. Ngithini manje Uhlala endlini ophelele lapho. Yeah. Akulungile mama. Izinto zomjive ukhamba manje the most of the times bethu abantu abathanda ukujive kuloko. Wena kwenza njani? Nami ngiyathanda ukujive. Mina ngijive nje yabo makuyinkwahla esirazi. Hayi inkwahla inyani izogcwala ama-2011. Wenkwahla serious mntakwethu. Esirazi. Like abo Soweto shut down. Uzobona serious. Yeah. Hayi manje ngizobona abantu basekasi manje hayi. Support engibaziyo. Banala basekasi. Support local. Ukuthi ngimbone everyday manje mina ngiyomhlanyela enkwarini. So umuntu wakho ke umbone everyday kunani? So now like uzocike phela yena yabo umuntu wami akusumuntu wethu. Obvious mfethu engikhulumela kuthi manje yabo amanye amantombazane uma like umuntu wabo like mfethu uma bacheka njalo babangapha mfethu abo bayacikeka bathi phela umuntu basana umelanga like ube too much suma ngiyamanga ukuthi kusi umuntu wakho muslola mfethu awukhamba la uzokhuluma inkulumo kanje nabo leswa mfethu mama ubuza izinto ezikanjena mfethu mfethu ngangiphoxile mfethu phela mawungaze everyday kusho ukuthi uyajola khona umnakwethu. Ngiyabonga hayi. Ngiyabonga uphendulekile. Awushuda namanje uyafuna ukubona everyday. Everyday kanti manje ngakho kimi ukubani? Kahle ka. Sebholweni. Ukubona ujola nebhola ukujola nami. Hawu mama, sho manje mama ungizobuza mama. Uma like into yakho like you game, ungamsupport kule nto ayenzayo. Ngoba nami ngiyayithanda ibhola. So esiphi sports mama senzayo wena into efresh? Hayi mina ngidlala sports, ngiyadrive. Ngiyakaze kube khona inabo kube nje ngiyafisa akwazi ukufunda ngaba manje. Awuzojive after la. Ejive lo after la. Ngizonjive ulala malendo. Hayi wena. Uyathanda ijawa ntakwethu. Yamuzi uyacula. Lonke. Isithole sishaya sound after la. Sifuna ukubona omunye ajive. Sifuna ukubona omunye ajive. Ngiyathanda Ucela mangibamba. Ngithenda. Hayi sengiyabamba. Uma wena mama ilinto ulumfazi ukuthi manje uyathanda ukunawa, uyathanda ukuthenda. Why kuntumela uthinte bani, mele uthinte ibhola. Lutho mama, mina sentsami wona ufuna ukumanje indoda mayifika kuwena ifike fit kakhulu. Ani manje la kufika kumina isenjene yazi imbobo kusho bacemba yakashazona. Leso asemabholini mama sobamba ifitness ke senze kumanje kuseme sifike endlile bomama. Phela mele ukwazi unguku ungathi manje manguku asiwe so YouTube. Into le ngishoyo ukuthi nje indoda kwevumela ukuthi manje ibamba ifitness bese buye kuwena akusicala ngelelo. Mama ungaboxeka khona wasebhola wathi amajita ukuthi manje atraina ngasephi indlela
but it's fine mom inkulumo yakhe izwakela ngiyabonga isikhathi sakho mntakwethu impendulo zakho zinhle kakhulu anginakho okuningi kana wena grand mnandi okay ladies first I need sala ngicela la kube mina mfethu qala ube wena abole team okay abantu phela asimufake manje okay Chachepa ikhuluma naye out of 10 wonrate abantu okay mfethu amnika 6 mfethu 6 why 6 hayi mina ngifuna ukwazi phela leyo khulume ngakhona manje awuthami into lakho zomga 9 10 mfethu 6 mfethu amdeserve mfethu yabo ngoba the other four zibonele mfethu sizoqhubeka nawo mfethu vibe ikhona challenge ikhona energy ikhona mfethu on solid mfethu ntwana 5 why 5 ngathi indoda master makazi lapho alungile manje unafuna bondoda master abafuna bondoda master ngifuna umuntu oyitriplist mina angikho ujela ukuthi uzokutrebula phela nami ngiguza phela sizenza botsharongana ubani yo ngaba utshaka ngajola nobhuti wakhe khona nomngane wakhe zile bafuna payizi mawungakhetha khule ngasa okay ke manje ngizobuya kuwe so abantu abazovezwa ngapha starting from the right shoulder or from your left ke yebo okay starting from your left to number 1 so left umnike bani konke number 1 umnike ngakhi konje angithenje umkaye u6 mfethu 6 number 1 loyo phezulu kwegama lakhe sithole phezulu kwakhe so bhala amagama wakhe lapha yabambone if akakhethwa khona umunye ozomkhetha yabona lapha kuma comment and then we going to number 2 number 2 konje umphebane uthi masho ukuthi if I'm not mistaken uye ngiyakhumbula lo 5.5 or 5.5 okay 5.5 5.5 then subiya kulo 3 wokugcina lo 6 abantu uthi 4 5 6 awele uthi strict wena mfika njalo yabonakala umZulu amazulu kanjani ngiya understand mina yabo sure ayikho into enzima ukuthi understand la so number 3 so number 3 ngithula umkhawu 6 one out so manje popo sola siye lapho sotsha ka bafethu ngicela nini nonke ne in 3 London for president mafika ku 3 nani background ne London for president ngicela nini bafika 1 awutham 2 now okay nathi izobanzima mafika ngapha ku alright okay 1 2 3 London for president. Okay, that's the country. Okay, atia mine. Manje. Shubi. Mfethu mina ekhala mfethu into definitely kahle okay, 1 2 3 1 2 3 ukhetha 1 iyakubathathe bonke ngekungumsibeki kule ekhaya mfethu manje kuyanganga mfethu ngibamba 2 mfethu ngiphume nayicele but kulungile esime sohlele ngahlonipha lokho number 2 ngakhethi simoya okay timthile okay siqhubeke ngenkulumo zakho ngazikhala so yankhethisa ma asengiyakhethisa ku 1 lo 5 number 1 ne bonga ngiba 3 ba 3 khona lokucala umnike u5 bese kwaba lobu 2 umnike 5.5 yakeje 4 moqa mina ngisese umnike 5 lokucala ngisho ngiyakhumbula lo show yakhumbula girls girl usikhulumele girl it was 5 or 6 5.5 5.5 lokuqala sifuna ukuzwe yawo yeah it's 5.5 yakho is 5.5 yakho girl number 2 buku 4 yakho girl 6 ayawena ephakamisa manje othe muhamba namu okay
Mfethu bona manje mfethu mayifika lana mfethu bona ngempela Mele uthathe wa shimanzi wayeseqala sekugcineni shima competition lapho mfethu yabo mfethu simove. Okay, number 5 no number 6. Okay, it's 5.5 no number 6 between 5 no 6 some eliminate on number 4 kahle ma. okay number 4 sithole ufaka udash ku number 4 ne laba mtholo 4 out of 10 siyamkhipha dash kusele u5 no 6 5.5 no 6 the difference is 0.5 Anphakamise lapho 5 no 6 ngibonise awona u6 5 of aphakamise of 1 2 okay 3 so ngampela manje ubheke lo sombambe ngezandla open your eyes kubafethu asini guys Oh yeah, clear. so kuchota ngathi buye kuchota 5 ne ngithi 5 siya ede orohlala u5 siya ede orohlala u5 kanjani Angifuna mfethu wo phela ahlale lo 5. Ini